Uyena lo. Bala. Manje bra. Bra. Sukuma. TV la. TV la. TV wena ndahlala. TV. Yindle. Ekuphi? Iphi TV? Khomba TV nje manje la. Ngaphansi kombhede. Wena ndahlala. Mama ngeke ngayithwala. Hayi. Mfethu awukhuluma iqiniso mfethu mina kade mfethu ngifuna ngileke ngibukwa mina ngibukela izinto wawune TV uyithwele ngathi mina uBramike uyayithatha iTV ayikho TV engayintshontsha namanga kodwa wena wakhipha line wathi wena baba wena ukhiye wawuthatha kasisi wawuthatha ukhiye ngawuthatha ngale wendini ngasebathroom kwaphela bengivele ngihlezi ngizothatha ukhiye mengiyomwashela imoto system kodwa uyena wathi mina nginawo line uyena kodwa wathi wena wathi vele Wola Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshila majongo usuntaba ikhontsha abagangile into nemhlophe ngaba mnyama ngabe yavilaphi bathi usikhinde sincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki. Njengoba ke ngumuntu okwenzela iqiniso ngicela nawe ungenzele iqiniso usubscribe uphinde ulike ukuze uthole ama-video iviki neviki. Namhlanje sibhaleliwe ke ngiyacela ukuthi ke ungilandele siyozwa udaba esibhalelwe ngalo. And don't forget, subscribe. Thank you. Wola Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshila majongo usuntaba ikhontsha abagangile inhlolo emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhinde sincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka somatekisi onemali. Namhlanje sibhalelo dadewethu lana wathi nje ucela siphuthume akekho happy akajabule kodwa ke ngoba ukhona naye la sisamthola emva ukuthi sicinge location silokho silahlekayo kodwa kusesenzele nje kwalula sasavele samthola ngamafoni. Dadewethu ngicela uchazele ababukeli ngodaba lakho ubingelele. Sanibonani babukela emakhaya. Igama lami ngingufezeka wakagwala. Ngihlala endaweni yasePietermaritzburg eMbali eCC. Oh ya. Njengoba ngibhalele uMzansi reality show. Uthi umthokozisi ngihlukumezekile. Ngomfana ebenkade ngithi uright kumina. Mina ngifikele la ngokomsebenzi. Ngisebenza njengenurse. Ngibuye ngingene i-night shift. So umfana ngiye ngimshiyele ukhiye ngale nkathi mhlawumbe mekuzofika umzali wami ephuma emakhaya ezofika ezongivashela. Umfana ngelinye ilanga ngitheme ngithi ngiyabuya la endlini mengifika iTV yami ayikho. Mengithi kuqhubeka insuku ngiyambuza umfana iTV angiyibone endlini. Walokhu enqakaza engazuthi akuzange kugqekezwe uyawazi ukhiye wasendlini ukuthi uhlala kephi. Uvulile nje wawumuntu ovula isicapha nje normal. Ayikho into ekhombisa ukuthi kugqekeziwe noma kukhona into efile esicaphe noma iwindi akukho kubi okuvelile. Kuphela nje kuvuliwe ngokhiye kwaphinde kwavalwa ngoba ngifice kusanje ngoba kade ngivalile kade ngimsebenzini. Okubuhlungu umfana mina ngiye ngimshiye nanokhiye wemoto ngithi ngisabuya ngiye endaweni yokuthi kamakhelwane engiwashela imoto kodwa manje ube umuntu ebengimthembile kakhulu. Ngiyambona usiso njalo ukuthi okay ngoba ingane isekhaya nawe umthatha nje uthi umfana kamakhelwane mhlambe umuntu uthi hayi awungashela imoto ngiyibona into kanjalo sikhule kunjalo vele nathi uthi nje kunosiso nemoto nombhuta uwasha imoto kanjalo. And ibhuti wami yazi ngingaphoxeka kakhulu uma ngase ngithola ukuthi uyena ngempela. Kuzongiphatha kabuhlungu because umuntu ebengimthembile. Bese ngimthatha njengomfana wami. Bese ngimthatha njengengane yami.
ube yiyo yonke into cause bekathi mangabe elambile ethi sister awu nani lapho ufike nani ngithi hayi bona lapha efrijini uzodlani. Okay, udaba emaphoyiseni uke kalibeka? Yebo, ngike ngalihambisa emaphoyiseni kwathiwa cela ngilethe islip se-TV ukuthi ngayithenga kephi ukuze beqhubeke beyongibhekela mabeyongibhekela bazohamba nawo wonke lawo madokhumenti ukuthi ngayithenga. Yes yami. Okay, njengamanje njengoba mina kuSikhindo Sincane ungibhalelile ukuthi angifike la kuwe ufisa sithole iTV ufisa ukuba nginayo lento ukuthi ngomakhelwane. Yebo. Abazali bathini bakho umfana? Abazali bakhe ngike ngazama ukukhuluma nabo kodwa akukho okuthena abakushoyo okusile. Kodwa mina bengicela njengoba ngibhalele ka-reality ukuthi ngicela bandla usizo ningisize. Angifuni ukuthi egcineni kuze ngicole iy'thupha zakhe indaba izifike kude emaphoyiseni. So ngizocela bandla ukuthi ningisize ngiyithole iTV yami kubo kuphela sixolelane njengomakhelwane. Okay, ngiyakuzwa usumchazela ukuthi umfana onjani kodwa ngifuna ukuthola la ukuthi mawumbuka umuntu okuyidakamizwa ziyashintsha ingane. Kona noma nje umuntu angazi. Kona ngike ngamzama ukumbuza ngahlala naye phansi ngathi ngiyambuza ukuthi kukhona yini lesi sidakamizwa akasesiqalile. Waphika wathi cha hayi sister asikho ngathi ngeke ngibona indlela osushintshe ngayo ibehavior yakho. Indlela osushintshe ngayo iyangisolisa ekuthenini usuqale ezinye zezidakamizwa manje noma ngenxa ukuthi ke kuthiwa ke masihlili enkazulu kamakhelwane sekhaya manje umphakathi nje kufanele ukuthi sekhaya ngiyakuzwa futhi ukuzwelana naye lelo daba noma walibika emaphoyiseni but awufisi kuze kufike lapho ezeziboshwe isizathu sokuthi ungibize ukuthi sitholele TV kuhlalwe naye phansi kuze kungonakala into eziningi ngicabanga ukuthi nje uzama ukuthi kube nepeace nawe ukhululeke chaza sikwenzakalana. Mana ke sisi wami ngikuzwile mawuthi wangena nje wathatha iTV kwaba iTV nje kuphela into ayithatha noma kukhona okunye akuthatha? No, kukhona okunye bhuti wami akathatha. Mangasho nje kafishane kunamafoni awu2. Okay. Ayihleli nje la endlini ama space phone. But ne-laptop ebengisebenza ngayo isikhathi esiningi. Okay. Iyona into engikhathazayo kakhulukazi. Okay. Shuthi lezi zinto singasho ukuthi sizozama ukuthola ukuthi wazenze njani yabo. Okay, ngiyaphuma ngithotha isadayisi lana uma ukuthi wayidayisa udayisa kude asazi sobona ukuthi kuphi okutholakalayo makuthi siyakuthola. Ngizocela sihambe neteam yami siyoqalaza umfana lo sibone ukuthi simthola ngaphi. Ngicela sisukume sihambe njengamanje. Thank you. Ekhona la bajwayele ukuhlala khona la. Oyila? Yeah. Okay. Awunoke kahle. Uyena lo. Bala. Manje bra. Oh, yini? Ngenzeni anengiyekele Mana. ngenzeni sister ngenzeni Baba wemkhulu. ngenzeni Simela bafu. ngenze lutho nje Baba. Sikhindo Sincane ungasifukuze sasifuna usungibambaza baba indaba asifuna ukufukuza thina masisokanti umuntu yazi. Ngenta ngenzeni Uyena lo. ngikhahle isichapha nje Ima. hey awungeke Baba, lalela ngoshawa ke manje. Angifuni iTV yami ushothe. ngiyazani Izinto zami sonele izinto zami. ngamazi Pho manje izinto zami zasekushonele. asikho izinto engayithatha mina Ubani owavula endlini ngoba wena wedwa wazi ukuthi ukhi uhlala
Uwe wedwa wazi ukuthi ukhiwa Abakini abazini, abakini bayakwazi lokho kodwa uyazi ngiyakutshela uma bezofika. Angani. Lalela ngoba. Yabona mina. Uzongisiza ngento zami kuphela. Lalela. Uzongisiza nje ngento zami. Uzongisiza Umuntu ngento zami. onginikeza imali ngikwazi ukubeka isinko etafuleni. Pho hayi ukwazi ukuvula endlini yami ukwazi ungithathela endlini. Asoze ke yenziwe mina lo. Anake bafo, ngicela ungilalele singalokhu siphikisana nani nani. Ngifuna ungizwa asizile ngempi thi. Kodwa wena ufuna usenza futhi njani? Kodwa ningibambele manje ngiyekeleni phela. Okay, ake Into ngidedele. ezokusiza ukuthi ukhuluma iqiniso ngeke uze ushawe. Awumdedele. Wendoda, yima phela imana. Angeke uze uboshwe uma ukhuluma iqiniso. Lela. Nebhouncer lami mina. Izinto ezinje lezi ezinkulu. Lezi ejahinya amazana. Uzokubamba ekudedele. Ngicela mina lethi uzokuhamba. Usese uyamazi angithi. Ngiyamazi. Okay, angifuni ukuthi silwe, angifuni ukuthi uthinteke. Ngoba adlala siyasebenza ngizwe. Uyangithola? Usisi uthi walahlekelwa izinto and then usola wena. Kodwa uyakuvikela ukuthi ungayi emaphoyiseni. That's why ebize uMzansi Reality. Wabiza mina uSkinde Manje kumele ngivume into engingayazi. uyayipheka. Bafuthi khona iminitha kancane nje Uma sisebenzisa. uqhubeka Elikwazi ukusetha uzoya ejele. Angiphika ayikho nje vele. Awuyiphiki uyayivuma. Pho ubalekela nosibona Ubalekela? siqhamuka. Hayi, khoma ubone lokho Yini ethi baleka? Ngibona ngikhathela isicapha nje ngimele ngenze njalo. Lalela. Yini ungasafiki wena lapha Okay. kwami? Ungasimoshela isikhathi mfowethu. Sisuka kude thina sisuka eThekwini njengoba sila eMaritzburg. Ukhona la sisaya khona. Lalela. iTV uyayazi noma uyazi? Ngikhombozi khona iminitha encane nje sisebenzisa elincane ubuye indoda ibuyise imanzi angifuni ukulisebenzisa lelo thuba ngoba uzokubamba ekudedele mina ngeke ngikuthinte ngeke ngishaye mina anginayo imvumo yokushaya umuntu uyangithola iTV uyayazi noma uyazi mangayazi khona iminitha encane soliboneka kwena elincane kodwa Ngizoze ngidubuleleni. Akekho ozokudubula mina. Muza akekho umuntu ozokudubula akhuluma iqiniso. Mengabe ngisho ukuthi ayikho nje ngitshela ukuthi Okay, kade usuzongenzela ngalendlela kule mina isikhathi angisimosha isikhathi ngisebenza ngesikhathi iTV ngiyivuma noma cha ngiyavuma. ikuphi TV awuzonke khuluma phela Ubuphikela ngisonke lesikhathi. Kodwa ayithathwa ngimeni. Kulungile ke sitshengise lo yathi wayithatha. toba phela wena wazi ukhiya usho Ithathi lo kade baleka nje naye kade shona le. Wayishona saphi? Ikhona la endlini lapha ya. iTV wayidayisa noma ikhona TV wayidayisa Iphi yona i-laptop, amafoni awuthuna wona? bafu ubheme Konke lokho. ihlobo lesidakamizwa olubhemayo Lokho hlobo lesi. Okay, asiyeke ngikho ngizile ngendaba yedakamizwa akwakho lokho Intsango wonke umuntu uyayibhema intsango. okay lalela ngosuku kushona le ngifuna ungenzele kanje iTV wayidayisa phi shaya imoto samsobhekela wadayisa khona iTV bafu yabona njengoba ngila eMaritzburg usuke ngazidi uzodlala iTV ikuphi khuluma phela Yeah. kade hlala phezu kwakho hey la hey wendoda yabona ke manje Ngazilutho mina. iTV ikuphi Ngosami. hey Ngosami. khohle indaba zemfuku esigqokile iTV A few moments later. Lalo. Yini? Izinto nithatha. TV la. TV la. TV wendoda esidlala. TV. Yindle. Ikuphi? Iphi TV? Khomba iTV njani manje la? Ngaphansi kombhede. Wendoda esidlala. Yaba mangeke ngayithwala. Ayikho. Bafo. Wona ngizongila, usongazeli ukuzodlala. Ungafuni ukuthi ngilentuzo la ngizwe. Angizeli ukuzodlala la. iTV ngayidayisa. iTV ngayidayisa. Okay. Wayidayisa. Usuka mina ke manje. TV. iTV ngayidayisa. Kodwa lo mngani nami lo monye owaziyo. Sikhombise ke la kakhona. TV. Khombisa la kakhona. Eselitholile ibhaya vele before size siyidayisa. So wahamba wayithatha yena ke. Uyena oyaziyo sabe owabe sesithatha sisoyidayisa kuPrama. Ifoni laptop nayo iphi yona ke laptop? Hayi angikwazi kodwa iTV sayidayisa kuPramike. Okay, njengamanje uzosisa kulo Bramike loyo ke. Ngizomisa.
Siyakhona. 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 Okay, Sam. Khona lona masaka. Khona. Gogo. Mana. Singangena futhi sikhulume Angenikwazi anikhulume nezingane. Hawu, lento ilana futhi. Nezingane ngempela. Lokho sinale sizibe bale. Wendoda sondela. Ibani, ngicela nime lapho niqale nikhuluma nezingane. Size kuwena mfowethu. Uyazi le ndoda? Angangeke. Angeke ubhuti. Lo sela sezobeka uyena lo kade Lalela angidlale ngezi. yena lo kade baleka lo. Kunezinto abadayisela Ngingasho ukuthi ngiyayazi. izinto abadayisela zona ziphi? Yebo bhuti ngiyamazi. Uyamazi? Yeah. Okay. Kunento abakudayisela yona, i-TV abakudayisela yona. Ngicela nihambe la endlini. Ngicela nihambe. Imani manje. Ingasivumela singene Ukhulume mfethu. Sivumele singene ngaphakathi. Ubika la ukhuluma. Lalela. Wena uyazi yena lo kade baleka. Sondele ngala kunamadoda la. Asidaba nona. Bathi ngithontile angazi ngithontile lutho. Abakho nje bayeke. Ngoba sicela osiphathi, osiphathi abathi. Ansondele ngisheshe madoda, ansondele. Ngizokhumbula abantu. Lalela baba. Ngikhuluma nawe kahle. Ngeke ngikwazi. Ngicela nime lapho ngaphandle. Ngicela nime lapho ngaphandle. Abanike labantu bazonduka mina. Musukusenza isiphukuphuku. Musukusenza isiphukuphuku siyafika lapho. Wena uzothanda Sicela ukubheka ukuthi ayikhona i-TV ekhona. Ngoba ngize kuwena ngehlisa umoya ngayichaza. Ake ngiyichaze futhi ngiqale phansi. Sengibona lamadoda uhamba nawo mana afika nje ikwamla. Kodwa mina ngeke ngifunda khona vele. Umthobisi uTshitshile Majongosi usikhindi sincane esigqoke ngani umuntu omdala sigqoke. Ngiqhamuka from reality story. La usisi usibhalelile. Esibhalele ngendaba yakhe ukulahlekelwa ifoni. I mean yamafoni ama laptop esizwa Uthule baba. ngiyabonga umoya wakho. Njengoba esizwa ubafo uyavuma ukuthi i-TV yadayisa. Yena futhi lo ehamba naye lokho kade sibalekele. Ayikho. Waba nebhaya vele before sisho ungale ukukhuluma kakhulu ba. Waba nebhaya before sithathe. Ayikho into efika ngoba uphumela Ngicela nizoyibheka lento enishoyo. Konke okula mina imali yami. Islip isikhona. Zikhona ilipho. Zikhona ilipho. Yes, ngicela nizikhona la ngiyibekile. Okay, ngicela sihlangane. Kodwa konke ngakuthenga. Konke ngakuthenga. Siyacela ukungena ngaphakathi. Bathe elinye igama lakho bani usipha bani? Uspam. Spam. Yes. Tshela usipha amandla labo bethi ukuma kancane ngoba Ngicela uthule bafu. Uthule nje. Hayi ngingangena. nasa nje ama-TV. awena iyona i-TV iyona I-TV ngayithenga. Ngayithenga i-TV. Okay. Ilipho ikhona. Ilipho nginazo. ikhona iyona Wena mfethu kushaya. Vele yona. Mina manje ufuna wena awami lamafoni Ngangiyele esitolo. awami lamafoni ahamba namaphansi akhona Okay, bafo. Njoba ngichaza usazizile ukuzolwa nawe. Sicela i-proof owathenga ngayo i-TV. Sicela sisi unginikele ya proof ye-TV ukuthi wayithenga kahle. Ilipho ngagcina ngiyibeke nganga. Indaba zokugcina siyasebenza ngento efanele ibukwe abantu lana ngoba fanele ngenza ubulungiswa ngidlalo. Indaba zokugcina ngagcina sisi cela unginikele amaphuzu leza ilipho. Wena Yabona manje mina ngiphote mina wena kho lezinto bayithole kanjani abangani bakho abangani bakho mina sisikera ngizange nangumuntu wakhiphula yini Uyabona manje. wena usuthola ukuthi ukhiya uhlala kuphi uwe wedwa wazi ukuthi ukhiya wasendlini yami uhlala kuphi Awucishele lento shit man. Siyakhuluma sibadala uphezulu spamel. Bafo, angisho ngani ukuthi izinto nintshotshile. Mina kodwa lo mjitha wathi wena unalo ibhaya Uyabona qamuka phezulu ngoba phela uyena wathi usenebhaya
Hawu manje sebalekela Mina wena. wesiphathi bengithi Hayi, ngikuthembile. Angeke ukulungiswa kumele benzeke. Imali yami mali ibuye. Hayi mina wena Wena uzobuyisa imali. bafu. Wena uzobuyisa imali yeBramaki. awumancane bafo. Ubhemele. Njengoba wena uthenga lezi zinto Hawu, usuyavuma ukuthi Bhema imali yokutshontsha. Hayi kona ngingalisho nje iqiniso. Ngayithenga. But bona indlela abafika ngayo babengafiki njengabantu izinto abayintshontshile. bayithathaphi izinto njengoba sibathole emafulu ukuhlini nje lapha makubuka wena bayithathaphi lezi zinto. Indlela abaqhamuka ngayo izinto ababephiwe. Phiwe. Yini? Inde bani U55 inch. uyaqhubeka wena usenza umapara wena. Uyaqhubeka usenza umapara. Madoda nikhulume. Uyabamba wena. Anikhulume madoda. Mfethu awukhuluma iqiniso mfethu mina kade Zona izinto mfethu ongayithenga. ufuna ngileke ngibuka mina ngibukela izinto mfethu. Wawune TV uyithwele ngathi mina uBramaki uyayithatha iTV ayikho TV engayintshontsha Namanga kodwa wena wakhipha uline wathi wena baba wena ukhiye wawuthatha kasisi wawuthatha. ukhiye ngawuthatha ngale wendini ngaseBalcom kwaphela bengivele ngihlezi ngizothatha ukhiye mengiyomwashela imoto usystem Yabo, kodwa kodwa uyena wathi mina nginawo uline uyena kodwa wathi wena wathi vele showcase uline nginawo vele wena wathi No, okay bafo. Amaphepha unawo. Anginawo bafu. Ngikhuluma iphutha la. Sikhoma sakho sisasale emotweni. Isale emotweni Usithole islip ziveze ngoba asifuni ukwenza into engazi ukuthi sifikela saqhamula iTV la kuwe engenkani yizwa lonto. Kuyazwakala nabo abantu abanganali ubone ukuthi usisi wayethengile iTV islip unaso and into esizama ukuyivikela sizama ukuvikela lengane lo semncane lo besiza usisi story side besizusisa emlekelela lapha nalapha lo wathola ichance yokuthi eyogqekeza nangethi ukhe uthatha ebathroom so njengamanje siyamvikela lokuthi izandla zakhe zingangcoli sengaba nethwane ngabe ziyangcola uyeni nangu umuntu wathi showcase nawo line nje nangu umuntu wathi showcase nawo line siyakuvikela ukuthi ungangena enkingeni because umuntu osuke ethenga into ethontshiwe nawe uyangena phakathi ulwazi kanganalo kanganalo ulwazi namafoni nikeze no sister vele samthatha namafoni mnike konke sizothatha ilentoza amafoni lawo ungaleke uchaza baba ungaleke uchaza wena wangikhiphela uline to cut the story Mzansi to cut the story bengithanda kodwa ukuthi uMzansi uyibonile manje angazi la kwethi mina khona ngasilandelani iliphi guys yeah bafowethu lapha emuva nithini siyabonga team ngosithathele iliphi lapha emotweni esikamini sikasisi mfowethu ziphi iliphi kade ukhuluma ngazo hayi bafo ngivezile ukuthi iliphu anginazo awunazo okay hayi bengifuna phela ukuchaza lokho ukuthi awunazo iliphu ukuthi siyasebenza la abantu sibuka izinkumbi zabantu sisoyile bhayile ezamafoni konke khamba la okay ngiyazibhanga iziliphu njalo mina ngizosala nalamadoda uyazi TV ibiza malini uyazi TV ibiza malini ingilo bani ba inchi u55 inch 55 inch ukudlala wendoda musakudlala amadoda lana siyasebenza abantu bayifukuzela lento yabo leso silento ayilebhayile for isikhathi singakanani nina niqhamukweni usuyithenga wena nimtesela ngamalini iTV babengidesela ngo250 izwanwe mali manini ke 200 ngaka nakhona ulophethu malume uyena lo wathi mina vele nginawo line wathi wena uline ngukhiphele amafoni ona nawadayisa ngamalini okay iTV about 250 amafoni ona bamalini niphenga amafoni bangidesela ngo150 ungalibeli uphiko uyabhema nawe nipheme unga manje nini nakhona umuntu kwimakethe no bafethu kumele ibuye manje okay lalani konke lokho nizokuxoxa vele ngoba nihlala ngandawonye thina sesembe kade ngicela ungidosela amafoni thelawo dosela amafoni basongoqela TV sibonge kakhulu thank you siyabonga kakhulu bafo thank you ngiyabonga kakhulu ne ungasibalekele ngelinye ilanga ngoba uyoqhuma sengiyeke bafo thank you ngiyayithanda indlela yakho ngiyabonga bafo hayi nami ngiyabonga kakhulu sambe kade sambe cela nani ngoba uzongishaya drama sala nasi negqoko sakho sala nabangani bakho waza kade toliphume ngala aba amafoni wathathela nawo amafoni okay asenze kanje salani niqoqe nibe nemeeting yenu bye
Badlala lapha. Asambe. Sister, Azi basiphikelani izinto.